Sinibingelele babukeli bethu bakaDukuza TV. Ngithemba ukuthi ababukeli bethu bayaphila. Sisendaweni la sisethembeni eWard 11. Sizeke ngodaba lika mama ke othe wasibhalela ukuthi asizombona sizo udaba lakhe ukuthi inkinga yakhe ithini, kodwa ke ngizothanda nje ukuthi ngidlulisele kuyena kuwena ozobingelela ababukeli bethu asitshele ukuthi udaba asibize ngalo lumi kanjani luthini. Kodwa ke babukeli bethu ngaphambi kokuba ke singene esitorini sethu esizwe ngaso, sicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi i-channel yethu kuze ikhule, sicela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe, ni like, ni comment. Ekuyiyona nto ezosiza ekuthenini igama lethu likhule liye phambili ukuze sikwazi ukuthi siyenze yonke into enifunayo noma enisithumayo ukuthi siyenze. Sibonge kakhulu babukeli bethu, ngodlulisela ke kusisi bingelela babukeli bethu mase sichazela udaba. Ngiyababingelela babukeli, igama lami nguNobuhlwa kaMhlongo. Ngibhalele ikwaDukuza TV ngenxa ukuthi ngiphatheke kabi futhi ngihlukumezekile, ngidinga usizo. Kusho ukuthi kunomntwana wami obeqede umatric ngo2023. Emva kwalokho wathola itoho. Emva kwalokho nami ngajabula ukuthi hayi umntwana usezokwazi ukuthi angincedise, kodwa emva kwalokho akwenzeka ngalokho. Kusho ukuthi ube nezimpawu zokugula, wavele waphambanelwa ikhanda, wenza izinto zaba ningi kakhulu, washisa, ngisha akana ID, akana konke, ngisho impahla zakhe wayishisa. Emva kwalokho ngase ngithi nami ake ngithathe isinqumo sokuthi ake ngizame njengomzali ukuze ngibone ukuthi ngingakwazi ukuncedisa. Babukeli, lokhu kungaphe kwamandla ami ngobani lokho engangithi ngiyakuzama akwenzekanga. Kunalokho kwavele kwawethi kakhulu. Ukumanje ngisebenza izinsuku ezimbili esontweni ngapha bese ngihamba inyanga ngoba ngithi ngifuna ukuthi umntwana asizakale. Bamsiza ngalolo sizo lincane lokuthi akwazi ukusuka emgwaqweni lapha bese khona, kodwa manje kuyafana, asisadli, anginalutho ngapha. Laba bantu ebebemlapha bafuna imali zabo, kwaphoqa ukuthi ngize ngingene ezikweletini ngithi kuzama ukukhokhela laba bantu. Abakhokheleki, abapheli, nomntwana naye futhi akakwazi nokuya emsebenzini. Bamsiza lapho kuphela, wasuka emgwaqweni. Manje nje thina impilo yethu sinzima kakhulu, asisakwazi ngisho nanokuthi sidle. Ngikhuluma nje kwamina, anginayo ID, anginayo ngisho imali lokuyibhukhela, umfana kana ID. Zanetha lezi zinto since ngithola lelo toho lelo lokuthi ngithole lo 2500 ekupheni kwenyanga. Nampa laba bantu bangilindile, kufanele ngikhokhele bona. Manje sengibona nje impilo yami ngasaqhubeki, ngiyabona ukuthi ngathi ngizogcina sengimelwe inhliziyo. Yikho ngibhalile nje ngathi ngisacela ukuthi ngisizakale. Ngiyabuza ubuhlungu obubona. Ke mama, bengizocela nje ukubuza, khona la okhuluma khona ukuthi ingane bayisusa emgwaqeni. Bengizocela nje mhlambe usinikeze nje isithombe sinababukeli ukuthi ifika emgwaqeni kanjani, ibiyenzani emgwaqeni, mhlambe nosizo uyalithola kuphi ukuze mhlambe izisuke emgwaqeni. Kusho ukuthi ngayithatha ngayihambisa komunye umuntu, nakhona lapha ireason ukuthi ibihamba emgwaqweni, ibiyehla ngenyawo isuka la kubo iyofika isuke ethethe iyestenga ngenyawo intambama futhi iphila leyo mpilo. Kushuthi ngaze ngagcina ngiya komunye umuntu ngithi ayi mhlasimpe ngabe izinto efakelwe zona mhlambe emsebenzini noma kephi ayiwenza ngendlela yakhe naye lo muntu, kodwa wathi akaboni lutho. Ayi nami ngadideka ke manje ngoba naseqaleni kungakaqali ngisho nalolo hambo lwalabo bantu. Ngayithatha ingane ngayihambisa esibhedlela ngitshela ukuthi ayi mhlamba ama-drugs lawa asafika, ayabuya ama-result athi hayi akanawo ama-drugs egazini lakhe. Kusho ukuthi lowo muntu ke loyo ke wamsiza ke ngalo ndlela ukuthi mhlambe emnikeza izinto zokubhema zokuthimula bani kwagcina sekungcunywana ngoba phela bengabambeki, engafune ukuzwa lutho, engafuni nomuntu okhuluma naye, qoqa izinto itshinga eminyango. Uyabona nje nami ngihleli nje naye kuyona le ndawana encane. Angazi ngoba phela sometimes kuke kuphinde kumvuke ngoba phela namanje njengoba ekhona nje
wayikhohlwa akasazi kwabantu noma uthi umbuza ngomuntu akazi lutho ngapha awulukho lunye uhambe kufanele ngithathe cause washisa zonke izinto zakhe ngisho isitifiketi sakhe sa matric washisa yonke into imina ngapha nami angina ID angikwazi ukumbhukhela ayikho imali nami angikwazi futhi ukuyibhukhela. Okay ke mama mhlambe mawungabalula nje iminyaka umfowethu uneminyaka emingaki njengamanje? Uzothi 2022 ngoNovember 17. 22 years. Yebo. Ebantwini nje bubalula ukuthi kunabantu obakoletayo ebebezama ukusiza umfana ekuthenini asuke emgwaqeni nje bakutheni kwazi kwaba ngcono ukuthi abuye emgwaqeni. Bona mawungakhumbula inani lemali oyikoleta bona uma ngabe ngingaqamba mangabhodi kushuthi eqaleni kwakhe umfana kusukela ngonyaka odlule mhlasimpe ngikwazile mina ukuyikhokhela mhlawumbe imali engango 12,000 ngikhokhelile mina komunye kumuntu wayeyumashoniso wayeyedwa ke nakhona lapho ngakhokha futhi ke nakhona lapho umfana besaqhubeka esayihambela nje ehlenyuka itholakala bengatholakala elashwa abantu abaningi abahlukene nakhona kuthi usephumile akasatholakali ngibizwe emsebenzini ngibuyi ngadlula kuleso sigaba ngaphinde ngaqala phansi kulonyaka ngoba phela akive apheki ngoba nami ngumzali nginethemba lokuthi ingane yami ayikabi namzukulu ayinamuntu futhi lengane yami iyahlonipha kakhulu iyona ngane bengitshela ukuthi hayi izokwazi ukungisiza nginanenye intombazane na 25 kwayona ayuthola umsebenzi nayo yaqeda umatric ngo2019 nayo ihlela isebenzi la ngaqala phansi ke kuwo lonyaka ke ngangenelela ke ngokuthi ake ngiphinde futhi ngithathe lezi imali zalabo mama ngihambe ngiyokhokhela laba abantu abayizinyanga ngobani ngoba kulo komunye nje ubhuti owayekade ethi uyayisiza ingane engangimthole kwenye indawo khona ngala ngakoShasede wazi wabuza omunye usisi wathi yena awuyeke ngani lento uvela ungayikhokheli inyanga imali ngangizoshiya kanjani ngangibona isimanga ebusuku ngithi mangilele kuvele kufike ingane imeceleni kufika inyoka imeceleni ithi inyoka ngifuna imali yami ngabona ukuthi hayi lento le engingaphe kwamandla ama ngiqhubeke ngikhokhe mhlawumbe imali zalabo abantu seyiyonke nje mhlasimpe ilako 9,500 rand nabo bayafona bayangiphazamisa ngisho emsebenzini benza ama VN uzobona ukuthi mayonke lento sizokubamba ngiyibhlungu kumina cause kwamina lelo sente engitholayo ngiyazama ukuthi ngiyakhokha kodwa alisangibeka indawo ngapha lingishiya angidlile nengane esesimeni sokuthi ayiphilile kahle ngokomqondo. Ngiyakuzwa mama mhlambe mawungakhumbula nje kahle mawukhumbula ama result noma imphumela ka matric noma ka matikuletsheni kamfana yayimi kanjani? Waphasa ngo B wephase ngo B umfana kodwa wangaqhubeka nokuya nokufunda kushuthi ngalesi sikhathi lesi ebhala umatric wevele efake iCV eSASCO kusho ukuthi ngalesi sikhathi eqeda ukubhala kufanele ngabe manje ulungisa indaba zo NSFAS wagijima wafuna ukuyongena emsebenzini kwababonayo obahambayo mhlawumbe mabechaza ikuphi abakubonayo ngoba ngicabanga ukuthi nje ukuchazile ukuthi usuhambe abantu abaningi abahlukahlukene ngoba ukugula lokho okuphethe umntwana kungena ngeindlela eziningi njengoba ucazile ukuthi ukwasola emsebenzini kuyenzeka emphakathini kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi umuntu ube umuntu ogangile mhlawumbe khona ayenzile kwaba khona ucuphe into enjengale mhlawumbe ngasuchaza ukuthi iyiphi into eke yahamba mhlawumbe yaphuma nje mase sichazele yona. Hayi umfana uwekasiyena umuntu owanze kakhulu befune futhi engesilona umuntu nje olungile kodwa laba abantu bengibahamba bebethi babona amandiya kodwa mangibabuza ukuthi amandiya abawabona ndlelani bethi nababazi ukuthi amandiya angena kanjani manje nami futhi kwangixaka lokho ukuthi mhlambe lento ngendlela eyenzeka ngayo iyenzeka ngendlela yokuthi mhlambe ngathi khona isandla esenzekalayo kodwa manje
kulabo bonke laba bantu abaningi angake ngibahambile akekho uthi wathatha into ethile kwase kwenzeka ukuthi akuveli kanjalo kodwa futhi nami ngavumelana nabo mabethi amandiya ngobani bengimuzwa noma ekhuluma ngesingisi esagula kakhulu ekhuluma ngaso isingisi ekhuluma ewafaka nawo amandiya phakathi yabona noma umnikeza izinto abe nezindlela azenzayo ezikhombisa ukufola njengamandiya bani istory ena ngalaba abantu laba ebengade ngibahamba akuzange kwaze kwavela kodwa istory sengisithola manje angisenayo action ukuthi sengingaqhubeka ngenze njani angisenalutho kwathi ngelinye ilanga ngihamba nje endleleni ngahlangana nomunye umfana kusho ukuthi umfana wayevele ezwana nomfana wami babevele befunda kanye besaqeda umatric wesethi yena hayi ema bengithi ngisazofika kuwena ngizokutshela ukuthi ena istory samfowethu kahle simi kanjani ayingathi mina hawu kanti ubuwazi wena wathi yebo ngoba ngalesi sikhathi umfana ngisambizela amaphoyisa ngisambambe engabambeki ngizama ukumusa ezibhedlela kanjalo ubeba khona lo mfana uyena obekwazi ukungicingela umfana azamthole lapha ngakhona amnxenxe ndlela thile abuye naye sigcine sengikwazi ukuthi ngithole lawo maphoyisa akambambe kumfana kangene phakathi wathi umfana ngelinye ilanga umfana lo wami wafika kuyena wamtshela ukuthi uyazi ukuthi khona umuntu abekade eqashe naye lo muntu lona obekade semqashweni ukhale ngokuthi uphuma wa esitolo wabuya imali yakhe ingekho uthi ena lo mfana weseyambuza lo mfana wami ukuthi upho wena uyithathileni wathi lo mfana hayi akayithathanga yena imali uyena ubelele elindele ukuthi mevuka lapho uyahamba emsebenzini uthi lo mfana weseseyahamba naye lo mfana waya khona lapha ekotishini uthi afika ambuze lo muntu lapha ekotishini ukuthi hayi nangusibani bane ngitshela ukuthi wena ukhulume kanje avela athini lo bhodi athi ubhodi loyo ukhona namanje kulo lelo kotishe ngishoyo kuphela mina ngikaze ngize ngiye kuyena nokuyofuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba manje mina sengivese ngangena enkingeni nje angisasiboni isidingo sokuthi ngiye kuyena uthi wavela wathi lo bhodi lokho akutshela khona kwenzakalile uthi wathi lo mfana yindaba pho wena wasuspecta yena ngoba lo muntu ubelele mevuka uye emsebenzini uthi wathi lo bhodi hayi mina ngisakhuluma kakhulu sengiqedile okuyena oyithathile lo mali kade ngesitolo uzobonakala ngombala uthi ke lo mfana kwadlula u3 days uthi osukwini lika 4 uthe seyabona ke nangokumfana ke useyambona ke uyehle emgwaqweni uyenyuka wamesethi uzama ukukhuluma naye ayimfana kasa understand lutho wabona ukuthi naye hayi kusho ukuthi lesi story salobhodi isona ke lesi esigcine sesenza ukuthi umfana esenze kanjena uqala umfana washisa kubo wathi uthi uyafika lo mfana ekwacaca ukuthi umfana akasafune ukubambeka useyayishisela nje wenza zonke izinto uhambe emgwaqweni enqunu wenza konke uyabo wabona lo mfana ukuthi hayi wangitshela wathi aunty iqale lapho ke lento ngiyambuza ukuthi uphi lo muntu wangichazela ukuthi hayi ukhona khona lapha endaweni yangakubo kodwa bengingakaze ke ngiyombona leyo ndawo ekuyikuphi khona mhlambe khona ngapha koThethe kuseThethe lapha ekuthiwa kaMesi Simbonambi khona ngoba uqala kwakhe lokhu gula lo mfana nami ngaze ngasola ngase nginaleyo mdlinzo leyo ngobani wekhala ngomunye umuntu kanti lo muntu lona umngani vese kababa wakhe futhi lo muntu wengahlangene nayo yonke lonto wehleze efuna yena sonke isikhathi hayi ukuthi wekhalisa ukuthi khona intembi lo muntu ayenze kuyena kanti chabo lento kushuthi yayifuna ukuveza ukuthi hayi lo muntu lo usekotishini la lo bhodi yena ngisho kephi la ngimusa khona sisibhedlela noma isenyangeni ufuna lo bhodi kanti ufuna lo bhodi nje lo bhodi umnikazi waleli yakotishi kuphela yena kushuthi akasakwazi ukuyichaza into okungangikuba futhi lamakotishi mina bengingenawo kodwa intombazana wami omdala wangisendela wona senginawo ngisho efonini noma ngithi ngiyambuza ukuthi uyayazi le ndawo ke wahlala kuyona uthi akakwazi ayisekho into ayisakwazi ukuyikhumbula manje umqondo wakhe ulahlekile ngapha asazi ukuthi ke ireason yini kodwa manje futhi ireason yakhona ngiyacabanga ukuthi kushuthi uye lo yabhodi kodwa angisho ukuthi ngiyamphikela njengomzali
kodwa angeke lo mfana akwazi ukuyenza into enjengaleyo akakaze azayenze ngisho kumina ngisenemali nginazo ngisho endlini ukuthi bekungakunjani lokho ukuthi elele lalela ukuvukela emsebenzini ebese emva ngoba phela yonke lento esidale zonke lezi inkinga engaku 200 lo osusibeke kule nkinga ngoba phela kuthiwa wathi lo muntu 200 imali yakhe. Bafowethu lubhlungu udaba umama uzala indodana uthemba ukuthi iyona eyomtakula ngelinye ilanga kodwa uyithola sekuyena osobishini ozama ukutakula indodana yakhe naye esobishini. Kodwa bafowethu ubhlungu nje esibenzayo singabantu abamnyama sibenza kuthina ngoba lento kamfowethu siyathanda asithandi isandla somuntu. Akumananga kwenzeka njengoba beqhamuka nabanye bebala amandiya noma njengoba echaza ukuthi umfana bethi mayisa actor isaphazamiseke kakhulu emqondweni enzise okwamandiya okusho ukuthi basebenzise umuthi wasendiya. Umama ke nje bese echaza ukuthi ke kuthe kwahamba kwathi nje kungekudala emva kuba esayizamile zonke lezi zabakade ezizama kwaqhamuka umfana ebewumngani wakhe umfowethu ebebesebenzana naye kwelinye lamabhikawozi noma ibaker ekhona ngapha koThethe obejwayele ukuthi afike naye avakashela ekhaya wathi mama kunenkulumo encane ekhona esalayo. Waselichaza ke udaba ukuthi kunoindoda eyayisekotishini eyagcina ilahlekelwe imali engango 200 eyagcina ikhiphe insongo ukuthi lo oyithathile uzovela ngombala emva kweinsuku ezine emva kweinsuku ezintathu kwelesine kwase kuqalile ukonakala kumfowethu akaphindanga walunga until kuze be namhlanje kodwa bathi kumthiba esimeni asayisona kodwa bafowethu ndlemnyama ngo 200 ukuya enyangeni ugibela uyolanda lo muthi kuyimalini ngoba ngiyacabanga ukuthi umuthi wokuthi uzohlanyise umuntu mangilibeka kanjalo mhlambe ungaphezulu kwa 500 noma ungaphezulu kwe1000 for u200 rand. Ubani osekhaya ngasesayidini lakhe mhlambe osuke wambikela ekuthenini nasi isimo ngoba kukhona mhlambe izaba engacishe zenzeke mhlambe kulelo site akukho osuke wakuzama okuqondene nasekhaya nje enkani la ngasesayidini lakho since usuchazile ukuthi esayidini lika baba bahlehlile bamle babesola ukuthi ama drugs kodwa kusho ukuthi basamlapho ke akunankinga ke sidlule ke size ngasesayidini lakho ukuthi ke ngasesayidini lakho ikuphi osuke wakuzama ke nangala esayidini lami la ngasekhaya nabo bayazi vele ukuthi umfana uyagula akekho kodwa seke wangenelela ukuthi athi hayi awukenize ngapha noma ngichaza ukuthi hayibo siyafisa ukufika lapho njengabantu phela abamaZulu abakhule ngamaZulu ukuthi ke shishelwe nezimpepho kubonakala ukuthi ingabe indaba yomfana kephi wonke umuntu vele akhala ngokuthi nje hayi akanayo imali bayobona ngathi ngoba sesifika. Okay kushuthi nawe ubunaso isifiso noma unalo lento le ethi mhlawumbe mangase ngiyekhaya kukhona okungacishe kwenzeke kodwa manje kwase kusho khona ukuthi ushoda ngasemalini. Ngiyafisa ngisho noma kunini ngobani vele kwamina uqobo lwami vele mangisuke ngingasaya ekhaya ngiyengibona izinto zami zingahambi kahle ukuhamba ngiyojika khona ngibona izinto sezi right how much more ke ngomfana ke eseqilazeka iminyaka emibili yonke akakwazi ukufika lapho ngenxa yani ngenxa ukuthi akuthatha imali engakanani ukuya laphana kodwa ngoba ngithathe ngamawala kakhulu ngokuza ubhlungu ngangena ebantwini abafuna imali zangempela ngicine manje sengiumuntu ongasakwazi angikwazi ukuthi kube khona esengizenzela khona njengamanje mina angikwazi ukugoduka ayikho imali nalabo abanye abantu nefamily yami nayiyazi ukuthi ngiyathanda ukuza noma ngibatshela ukuthi hayi umfana khona sekungcono ngoba emgwaqweni usesukile kodwa manje siyadinga ukuthi ake bese khona lapho ekubonakala amadlozi embona kubona ukuthi kuhamba kanjani kodwa hayi akekho othi nje hayi nansi imali godukani bonke abantu bavele sebethi imali abana. Undodana since ukugula kumqalile akaze aye emakhaya kodwa isifiso sikhona kodwa inkinga mase kuba indlela yokuhamba njengoba kade uchaza nje ukuthi uyile ezinyangeni wachaza ukuthi waya nakomashonisa uyimali namanje eyisamile eyisadingakayo emuva okuchaza khona ukuthi ziningi izinto ezikubambile ezidinga imali njengoba uchaza nje babukeli bethu uyachaza umama uthi imali ayiholayo you
uthe 2.5 Yebo. yebo u2.5 babukeli bethu ngicabanga ukuthi kunababukeli abenza igrosa yaleyo mali uma wami uyagibela mabe emsebenzini Ngigibela ngo50 rand ngosuku. exactly babukeli bethu njoba nimuzwa nje umama ethi ugibela ngo50 rand awumayinazeke le mali agibela ngayo kulo 2.5 so kunzima ndle mnyama kunzima kakhulu ngiyacela nje ngiyafisa ukuthi ke singenelele ngoba uma uthi uyayibuka kwayona imali yokubhuka iID uyachaza ukuthi kunzima ngalendlela kade sivulela ngisho nefridge uthi liyaduma akazi ukuthi lidumelane useyalidumisa ngoba phela fanele lihlezi liduma kunamanzi nje kuphela phakathi efridgeini bafowethu ngiyacela nje mayikhona indlela ozwayo othintekayo ibhlungu lento esizwayo ibhlungu into esiyibonayo kodwa siyazi ukuthi njoba sibambene kukhona okuzokwenzakala khona la kuzolungiseka khona ukhona ozoshayeka ngoba uNkulunkulu khona enduhleze nathi ngaso sonke isikhathi mawami bawudlulise nje amazwi ngamafishane kulabantu obakoletayo amazwi engawadlulisa kunina kubantu engibakweletayo angibalekanga angisona isigebengu futhi nalokho kokuthi ngize ngigcine ngingasakwazi ukunikhokhela akubanga inhloso yami ngoba nanithi niyangenelela niyangisiza bengicela ukuthi ningilinde ngizame ngalendlela engizama ngayo ngiyazama khona angibalekile ngoba ukuba kuthiwa ngibalekile ngaba ngisekho ngisho kuba bikho lana ngabe sengihlala kwenye indawo nezokuthiwa ngidayisile indlu ngabaleka angibalekile ngiyacela ukuthi nehlisa imoya ngiyazama makuhlangana ngizoninikeza izimali zenu ngothando singaxabani ngalendlela sekubonakala kwenzeka ngayo ekubeni nani ngisizile ngoba njengoba manje nina seniza kabi kumina nibona ngathi mina angifuni kanti mina ngiyafuna ukunikeza imali njengabantu ababethi bafaka isandla kanti vele akuzukulunga vele kodwa ke ukuthi akulunganga akusho lokho ukuthi ngigolozile nokuthi angifuni ukunikhokhela iyona imali engahlangani ukuthi nginikhokhele ngoba kulo 2500 angikwazi ukukhokhela laba abantu bonke bephelele kufanele kube khona engizomnikeza 1000 omunye ngimnikeza 1000 rand u500 rand imali yokugibela nayo ayingiqedise ngishinyanga nalaba kade besebengigibezile nabo bayasala kanjalo bengingasabakhokhelanga imali zabo ngicela ukuthi ningibekezelele ngizonikhokhela cabanga ukuthi ke bazwile uNkulunkulu uzokhuluma nabe inhlizweni zabo bathambisa inhliziyo ngoba akukho okungeke kwenzeke ngoba unesifiso imali zabo zogcina ibuyelile khona kubhlungu ukuthi ifike emveni kwesikhathi kodwa nami ngiyethemba ukuthi uNkulunkulu akukho umhlulayo konke kuzokwenzeka siyabonga nje mawami yebo ngiyabonga mawami ukusibekele nje nababukeli bethu izinto nje obona ukuthi izona eziphambili ezibalekile ekwenze waze wabhalela iKwaDukuza TV into ebibaleke kakhulu esifiso kumina ukuthi mhlambe makukhona ongakwazi ukungisizela umfana ngosizo lwendabuko mhlambe naye ongabona ukuthi ayiyena lento le angakwazi mhlambe ukuyilungisa nanokuthi kwamina ke ngithole netoho ukuze ngikwazi ukuqhubeka ngizame ngendlela engizama ngayo nontombazana wami omdala naye waqeda umatric ngo2018 waphasa ngoB naye akasebenzi usezame naye uhlulekile nanalento ukuthi ke asisena nama ID ke ngiyacela Nkosi yami makukhona ongakwazi ukuzwela nje sithole ngisho nanosizo lokuthi ke sibe nawo ama ID sibonge kakhulu ke babukeli bethu sesifika emaphethelweni ohlelo sibonge nje umama esithulela udaba lakhe olibhlungu kakhulu besifisa nje babukeli bethu ukuthi ke onesifiso nonothando nonendlela yokulula isandla umama besikhuluma naye la uyasho ukuthi akanalo ngisho ikhadi lasebank nala sebenza khona lo 2.5 awuholayo bawuthumela nge-e-wallet so sifike esivumeleni sokuthi uzosebenzisa i-account yakwaDukuza TV ngoba engenalo ikhadi until kuze kulungiseke kodwa konke okuzobe kwenzeka njengoba nazi babukeli bethu akukho okudlula ngale ngaphandle kwenu konke kuzobuyela emehlweni enu ngoba yinina enisinikeza uthando noncedo fanele siphinde sibuyise impendulo zonke njengoba sizinjalo impendulo babukeli bethu ke lonke inhlobo yomnikelo noma yoxhaso ibalekile siyayamukela
from kubalaphi bendabuko since umfana edinga usizo lwabaphi bendabuko ngoba umama uyachaza ukuthi akakalungi akakwazi ngisho ukukhumbula noma yini okukhuluma naye so kusekuningi indlela asayifanele eyihambe nakubo bonke abathe bamsiza anti asuke emgwaqeni until kuzube manje sicela nje ukudlulisa ukubonga kakhulu nakubona egaluleni abalibekile abukeli bethu sixolise nje ukuthi singalibeki igama lakhe umfowethu uGift wakamhlongo and onesifiso sokuthi afike azobona isimo sakhe umfowethu nomama wakhe kwisimo abaphila ngaphansi kwaso nathi esifike sasibona sangasijabulisa indawo nje ku-easy ama direction ungena nje endaweni ekuthiwa kaMjoza uhambe straight ufike eThembeni Primary School kunesitolo esincane esibomvu esipende ngompende ngathi ubomvana kulapho nje kunomuzi oseduzane uyobusa ufuna kuGift wakamhlongo uyomthola nje lapho eduzane mawuqhamuka ngase station eShallow-Dale awufike eThembeni esikoleni uthi nje nali isonto lelincane la esontweni emathuneni ume nje ngasesontweni umuzi ulapha before ufike esontweni siyathemba ukuthi bebabukeli bethu niyofika nizombona kuze nibone nani into esikhuluma ngayo ngoba njengoba konke esikwenzayo siyake sifisa ukuthi nibonele ukuze nazi nibe ofakazi bethu kuzo zonke izitori esihamba ngazo ukuthi zi original akukho umfakela useThembeni eward 11 ngasesikoleni eThembeni Primary School so bona uGift wakamhlongo benoma wakhe isimeni abaphila ngaphansi kwaso ngoba babukeli bethu zonke izimpendulo ziyaqhamuka kungekudala nje kunezimpendulo enidingayo engazi kathi niyayidinga ezisobuyela kunina kunabasebenzi la ababenenkinga yomqashi benokuphatheka kabi benokuhlukumezeka kwenye yama restaurant wakuthiwa iTos eBhalito lelo daba lelo ngicabanga ukuthi sabuya nalo sayiveza imphumela yakhona balunga ababukeli namanje basasifonela bayajabula yonke into ihamba kahle abanye babo baza bathola ukuthi sibazamele nenyunyani baba ngaphansi kwenyunyani bajabule size nodaba kunosisi omncane osentshawini owayinenkinga yezinto ezimphumayo emlonyeni mangaphosi igama lokwaku Ayanda nemphumela kaAyanda isahamba kahle impela ngoba sihlangene nomndeni wakhe sakhuluma nanomkhulu wakhe and bayafisa and bayasithembisa ukuthi konke uAyanda akudingayo bazozama ukuthi bamenzele ngendlela le akudinga ngayo so izimpendulo zonke ziyaqhamuka kunomfowethu la owafika enenkinga yengane yakhe eyahlala naye inosuku olodwa izelwe wahlala nayo yaze yaba neminyaka emine 4 years iphila naye ingenayo isitifiketi sokuzalwa ingenalutho nje ekhombisa ukuthi iumuntu ophilayo eSouth Africa lokho sesikulwile ingane isitifiketi isinaso sesikhona isitifiketi ubaba wakhala ngomsebenzi ubaba usewutholile itoho njengamanje sikhuluma nje usegoli kodwa sizozama ukuthi sibuyele nazo zonke izitori kuze libe neproof sinibonise isitifiketi ubaba naye sizozama indlela ukuthi sikhuluma kanjani naye since esewelile wabasegoli sibonge nje nakosisi ekuyibona abamsizayo kuba wasizwa abantu besimame noma singakayitholanga izincwaca zabo zonke laba bamsiza ukuthi bamtholele itoho egoli bamtholela nanendawo yokuhlala so babukeli bethu okukhomba khona ukuthi ke ukwaDukuza TV unamandla angakanani kodwa lawo mandla babukeli bethu aqhamuka kunina konke esikwenzayo sikwenza ngamandla aqhamuka kunina siyacela niqhubeke njalo nothando eninalo ngoba labantu abasizakalayo kungani babukeli nithumela thina siyingane ezithumelayo nibhale njalo ama comment iwona asizayo ngaphandle kwe comment asiyindawo babukeli bethu siyabonga njalo niqhubeke njalo nothando elisinika nona niqhubeke nokutshala ama viewers noma ababukeli abafollower ikwaDukuza TV ukuze nathi sikhule sibone siyabantu abaziwayo emhlabeni wonke jikelele ngothando nje esilinikezwa yinina babukeli bethu siyatholakala kuwo wonke ama channel bengizocela nje ubizile ababukeli bethu inamba esokuthola kuyena uyocinga uma befuna ukukubona ma ngiyabonga kakhulu 065 56 93 413 hayi siyabonga kakhulu ke mawami babukeli bethu iyona number atholakala kuyona ke umama kufisa ukumbona mhlawumbe mayizobona ingane noma efuna ukubona isimo abaphila ngaphansi kwaso uzomthinta ke kule number ama direction alula kakhulu iseThembeni Primary School endaweni engaphansi kweGroundville
eWard 11. Sibonge kakhulu babukeli bethu, ungakhohlwa ke ukusubscribe, ni like, nenze konke, nisitshale umhlaba wonke jikelele. Ayisalute.